Nginibingelele nginamukele kwi-Reactive One Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngihleli nosisi osibhalele i-email owenze into elula kakhulu la ongayenza if une-story ofuna ukuthi sikusize ngaso. Nodaba ufuna ukushare ngenhloso ukuthi kube khona abafundayo from lona. Ngeke ngimoshe isikhathi senu bafethu, ngiyazi ukuthi idatha ibiza kangakanani. Before ngibingelela usisi, ngicela ukudlala le-advert ka-EasyBet bafethu. Create ama-account ka-EasyBet ukuze ngalebele ngihlupha ngale advert. Ngazi abantu abaningi abayithandi le advert le. So create ama-account, ikhona ilink kwi-description yale video lena. Create i-account yakho, udeposit kube mnandi kanje, kudlala kubheje kube njeya. Siswami angikubingelele ngikwamukele kwi-Reactive One Stories. Ngeke ngize ngilisho igama lakho ngoba vele sesikufihlile. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mhlawumbe sisame siqale kanje. Ngiyathanda mina ukwazi umuntu ukuthi ukhulelephi ngoba ukukhula kwethu sabantu kunawo umthelela ekuthenini soba abantu abanjani noma ngingahlezi ku100%. Mina ngakhulela kaMhlaba Lingana ngase ngisuka sengizofunda ngaza la eThekwini. kaMhlaba Lingana la kuthiwa khona umuthi umbiwe egcekeni. Impela nje kunjalo nje. Manje ke mofika edolobheni uthi ufika nje wena usuyitholela isoko enemali. Mhlambe before sifike lapho buvele nekhaya ugquma nje uchatha uba right uphalaza yini. Phela thina njengoba kaMhlaba Lingana vele abantu esisebenzisa umuthi nje vele bengivele ngigezekile nomkhulu wenyanga nje uqhuma ukuphalaza into bese senza vele. Ngakho uba nenhlanhla engaka uthi mofika eThekwini uyitholele nje isiqumama. Ngathi bengifika eThekwini ngathola umunye ubaba owayenemali. Kona wayeshadele nomfazi kodwa akangasho lutho phela lokho ke. Wayengenzela yonke into. Engirentela iflat, engifundisa, engikhokhela, engenzela yonke into nje. Wena usuke ekhaya uzofunda nje wathola uNesifasi, wasathola umuntu okukhipha rest, ukukhokhela iflat, ophinda futhi akuphi imali yokufunda. Yebo, wangikhipha rest, wangipha imali yokufunda, engonde engenzela yonke into. Abo nami ngi-understand unkosikazi ngoba vela umdala futhi ungenzela yonke into. Okay. Mhlawumbe singayikheli phezulu sisase nje kancane. Uma uhlangana nawo uhlangana kanjani endaweni kanjani and uthini kuwena? Uyakutshela ngosuku lokuqala ukuthi cha mina ngina nkosikazi. Sahlangana nje ngiyothenga lapha eSpa ngoba ngihlala la edrobheni. Ngiyothenga eSpa. Sahlangana abo nje komuntu ongixoxisayo yabo ngangamnaka kodwa sagcina esenginaka lapha sengicela inamba ngamnika inamba. Hayi kwaseyangifonela ke wasengitshela ukuthi angithanda kodwa washo ukuthi unomfazi. Kwasho ukuthi sina ke phela asinankinga nalokuthi abantu abanabafazi esikhathini samanje ukuthi nomfazi asihlangana nalonto. Umfazi wakho akusiyelo wami. Yes. Hayi ke sathandana nobaba. Hayi ubaba vele wangenzela amanga kubaba ke wangithengela yonke into, wangikhiphela wangifake eflatini, engondle, engenzela yonke into. Okay. Ngifisa uku-understand la esakukhuluma nawe eSpa. Obviously eSpa awuboni imoto, awuboni umuzi wakhe, awuboni lutho. Uyibonela ubhuti nje noma ubaba oseSpa uzothenga. Yini le yakwenza ube nakho ukuthi cha lo ngamnika inamba yami? Mhlawumbe ubuye kanjani? Hayi uyabona nje ukuthi umuntu ocela emalini ephethe nekheze emoto. Bona nje usurich nje. Iqoye kahle nje uyabona ukuthi hayi lo bhuti lo akusona nje ihlupheki lesi. Ephethe nokhe emoto yabona nje hayi impela umuntu ongalambi ongenankinga nje. Okay. Emakhaya usafunda umatric, obviously uqala umatric bese uuniversity. Ubunalo isoko lakho nje? Nginalo isoka. Kusho ukuthi vele abona umuntu ongakwenzela lutho akusizaka lutho. Lesikhathi samanje ufuna umuntu enze something. Nanokuthi ngathathwe imali ke. Ngavele ngakhohlwa isoko lasemakhaya. Futhi isoko lasemakhaya vele. Lalisemakhaya vele isoko. eThekwini ngawabi nalo. Ngiyisela inkomo. Manje mina ngidinga imali la eThekwini uzomenza lo muntu ohlelele emakhaya lesinkomo. Kunzima moyindoda hayi kunzima shem. Ndathandana kwaba mnandi. Mhlambe yini ehamba phambili la? Wayihambisa ubukhazikhazi phambili noma waqala ubukhazikhazi seneyile enkonzweni? Hayi waqala uhambisa ubukhazikhazi nami ngaze ngaheheka ke. Futhi ngagcina sengimthandwa ngempela lo baba, ngagcina nami sengizinikela kuye ke. Kuthe bekhamba isikhathi kwafika ikhathi ze-COVID. Hayi wagula ke washona bulawa yi-COVID. Yaqala ke impilo yabanzima ke lapho ke manje. Angisenayo imali umuntu ozongikhokhela ngoba phela sengijwayele impilo e-right.
bese ngijwayele impilo right ukuthi ngiyarentelwa ngiyondliwa ngenzela yonke into ngigqoka nje into engiyithandayo and futhi manje phela yazi ukuthi ayindoda umfazi bisifila uthola lutho wena usebenza ukuthi nje udle lo mali yonke into ithola umfazi wakhe nezingane hayi yabanzima ke impilo ngayithola sengidayisa ngomzimba. Okay leyo kujola naye uyiqale without abangani? Hayi angiyena vele umuntu abangani mina. Angiyena vele umuntu abangani nje into engayidisadabila nje ngathi ngiyamqoma lo baba ngizomthanda futhi kodwa ngangiyidlalela kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi ngagcina ngimthanda ngoba phela sathana neminyaka ewu3 hayi ngabona ukuthi hayi kumnandi nami sangibona ukuthi hayi lo muntu right uyangithanda futhi angikhohlisa ngoba phela noba ngabunomfazi kodwa wayebona ukuthi uyangithanda ufuna siye phambili kwafika ukufa. Mhlambe ngesingayenza isibonelo ngenyanga bekupha mhlawumbe into engakanani? Yibo lo baba befika ngirentele angithengele igrosa ka2000 rand aphinda ngikhokhele esikoleni anginike nje mhlambe u4.5 nje wakho nje wami nje akekho umuntu ongekathatheke uyedla imali enjalo imali oyiphiwa nje iphiwa imali. So esikoleni bunganayo ibhasari bukhokha nje? Hayi esikoleni vele ngangiseza apply likhuzana uNSFAS ngasho ukuthi sengibona ukuthi vele yonke into isihamba kahle ngivela ngasingayinaka lonto ngani angazi ukuthi ekugcineni kuzobheda. Yeah, plus before COVID uNSFAS buhlupha abantu abaningi bengawutholi at all from matric nje. Waqala ke manje akasekho iflat nanti libheke wena ilifestyle ibheka wena ungena kanjani ke ekudayiseni umzimba ngoba sithi wena uthi abangani bongabakhonzile uthatha le idea ukuthi hey ikhona indlela engenza ngayo. Mase kuphoqa phela ukuthi manje ngibe nabangani ngoba manje angisakwazi ukurenta endlini nefridge wangitheknolosile empty angisenakudla amakhabethe ase-empty manje sengiyabona nje ukuthi impilo ishona phansi manje sengilale nje ngingadlile kwaphoqa ukuthi angibe nabangani kusho ukuthi ngathola umngani lapha ePoint lo sithi lo bengimtshela isitori sami wangitshela ukuthi ibona imali bayenza kanjani. Ngayibona ukuthi anginayo choice kumele ngiwenze lo msebenzi ukuze ngikwazi ukurenta ngikwazi ukuzondla ngoba phela manje lendoda isehambile nasekhaya basanginaki ngoba phela bazi ukuthi mina yonke into nginayo ngiright angisakwazi meyiqala phansi ngithi mina angisakwazi ukwenza ukuthi ngoba phela bengazi ukuthi vele ngithola kanjani lento bo bebazi ukuthi nje yonke into right ngithola uNSFAS uyangikhokhela iflat uyangikhokhela uyangondla bo manje sekufanele ngiqale phansi ukuthi uNSFAS manje ukuthi sekuthiwa sekwenze njani nabo lonto sefane ngichaza istory ngaphoqa ukuthi manje angivele ngidayiswe ngomzimba ukuze impilo iqhubeke. Okay esikoleni kwakuhamba kahle uphasa nje normal nje? Hayi esikoleni kakuhamba kahle kodwa ke bese ngidayiswa ngomzimba ke sengiphazamiseka ngoba phela umzimba udayiswa ebusuku ekseni kufanele ubuye futhi esikoleni angisakwazi ukufocusa kahle. Okay umuntu asangomzimba ubudayisa emgaqweni noma bekhona indlela ebenenza ngayo? Besidayisa emgaqweni kodwa kunzima ukudayisa emgaqweni ngoba manje awukwazi ukudayisa kahle kumele kunokuba nibe nebhoza yenu nje ezoniphatha nje ezonidayisisa nje bese imali izakeni bese naniholela thina sasiloko esicasha ngoba sasizenzela thina abo nje angingasebenzeki nakahle ngoba manje fanele sigade ukuthi singabonakala ngoba fanele ngisinendawo yethu lazi nabantu abanaziyo banganibona phela. Angithi phela sengigade nalonto ukuthi ngizobona abantu angibaziwe fanele ngigade izindawo engizozihamba ukuthi ngingabona abantu bangasekhaya ney'ngane zesikole ngifundazo singangiboni ukuthi nangu lesedayisa komzimba ngoba phela ziyangazi ngisaphila kahle. Okay i-experience yokudayisa ngomzimba mhlawumbe umuntu ongayi-understand ikanjani ayifani nokugqilazeka ukwenza i-sex every day? Ukuthi bengene vele umuntu wenza i-sex every day. Okay. So kumina ngibona ukugqilazeka nje ukulana nomuntu ongamthandi oqala nje. Okay. Umuntu lo muntu akakuthanda ufuna into ayifuna wenza noma kanjani ukwenza isigqila sakhe akufani kungcono nje ukuba sothandweni abo nje umuntu mina ngingabaza ukuthi noma ngabe inkinga enganani kodwa angayi kodayisa ngomzimba ngoba nalabantu labalala nabo banemoya yahlukene thina njengabantu abamnyama sikholwa ukuthi umulana nomuntu lo moya wakhe ayidayiyona uyayithatha yena mhlawumbe vele lento manje ekhipha isisu usefika unamabhathi efika unafika kushena lo bhathi njengabantu abamnyama sikholwa into njengalo so nje angikuphasisi ukuthi umuntu ube nenkinga hamba uqalisa ingcona akazabe into angayenza.
Okay, akukaze kwenzeka umuntu alale nawe angafuni ukukhokha. Kona kuyenzeka nje savela angafuni ukukhokha nje umunye avela akugolozela omunye akushaye ngoba seyithola into ayifunayo kona abona umsebenzi wokuqhayeza awukho lula kungcono ubone boss kanje ayikhokhona bese uhelele ngoba Prosecution. Kungcono kona ayi anguphasisi mina uthi umuntu aqhayeze bakabe nenkinga ngcono uzame enye indlela nje uzophila ngayo. Okay, usudayisa umzimba manje. Ubusunalo mhlawumbe isoka lakho nje noma mhlawumbe elilingana nawe noma emakhaya belikhona isoka. Ngisanalo phela isoka ngithi umfana lo ngamlahla ngoba ngihehwe imali. Naye umfana usenentombi yakhe esirayise emakhaya nje ayisekho into yami. Okay. Bengifuna ukubuza lephuzweni lokuthini ufila kanjani kuba nesoka lakho uphinde futhi udayisa ngomzimba ngala ngabe uyalenjoya yini lona isoka lakho noma siqinise kufana nama customer but since unganalo isoka lo mbuzo uba nzima ukuphenduleka. Hayi abona nje ngendlela ekwenza ngabo udayisa ngomzimba ngokwazi ukudayisa ngomzimba phinde benesoka ngeke uzokwazi. Lo muntu abona umuntu othengile umzimba wakho uyenza short yaqgilaza so nje ngeke ukwazi ukuthi ufike ku boyfriend ufike phela wenze lento athe yenza futhi uzozwakala phela ukuthi nje bebekade kugijima ngindoda lapha ngoba akana ndaba nawe omunye futhi ayakhondomayize yabo nje uzokulethela izifo phinde unike lo wakho ngcono nje ufuna ngabe nasoka. Manje wena uvuma kanjani ukuthi umuntu angayifaki condom belana nayo izifo ayisabeni? Phela usuke ekhokhile nje phela ahla kahle mina usho ukuthi njengoba sengiphela impela sengidela kufa. Shuthi one uba ngcupheni yezifo uba sengcupheni ukuthi ungaba pregnant. Nje konke nje bese ngcupheni usungakhulelwe ukuthi ungaphatha izifo nezingalapheki kahle nje usuke idela kofu boqhayisa ngoba fanele uze ngomuntu othengayo ukuthi ukwenzakalani ngeke ezwe ngawo. Because ngizwe kuthiwa labantu laba soke bephuma emajele abanye babo abasuke befuna ukugeza nabasuke bekade beyinkaba abasuke befuna ukugeza nalabo abathwele bayawathenga amantombazane adayisayo bese bengafuni ukulala nawo ngecondom ukuze bezoshiya isidoda sabo ukuze izinto zabo zisebenze. Awukwazi ukusabe lokho noma unga-understand phambeleni. Leyo boshwa bengayazi ke veleke. Okay. So nje bengayibhekile kodwa nje engikwazi nje ukulala nomuntu ongathandani naye nje akukho right. Usuku lala lento ahlukene akukho right. Uba neyinkinga eziningi nje. Unamapata ahlukene nenkinga eziningi nje nemithwalo eminingi nje. Yabo nje usuke ufuna ukuthi uvule ukugeza nje umfuleni ufuna nje umuntu ozosandazela akugeze uqatshwa ngisho imbuzi ngoba usuke uneyinkinga eziningi nje bokudayiswa ngomzimba. Mina ngimfisela nje umuntu aphile lempilo yokudayiswa ngomzimba ngone enze enye into. Mhlawumbe wena sizofika la ekhaya inkinga ke osubhekene nazo ongafisa sikulelele kuzona ukuthi uphume ngoba le khaya ke nisho nababukeli bethu abajajani but ama problems asuke bakhona siyazama ukuthi siwa solve ngoba siyafuna South Africa ibe better. Mhlawumbe wena iziphi ingqinamba obhekane nazo after usudayisa ngomzimba? Mina ingqinamba engibhekane nazo ukuthi nje ngumuntu abo njengomZulu nje. Yes. Abo nje yonke lento ithi ngaso isikhathi bengiyenza lento kuba nalento ukuthi angikhulanga kanje. Kuba nalento ukuthi ngiyazi ukuthi umulana nomuntu ongathandani naye everyday ulana udohle kwenzakalani. So nje unyembeza wami nje uhlezi nje ungishaya unembeza kangoba nje angisekho right angisenayo injabulo empilweni yami. Hlaze ngicabanga nje nasekhaya ngikwazi ukubatshela iqiniso. Yabo nje nalo sibengithi ngifuna ukugeza ngizotshela bazi ukuthi baze sibekwenzakaleni. So nje mina ebengikufisa ukushintsha impilo yami ukuthi ngithole umsebenzi ngiphume kulento nami angisayifuni. Okay. Akwazi mhlawumbe ufikelwe ithuba lokuthi ube pregnant ukhiphe isisu? Hayi. Ngekwazi nje lapha vele bokade wenza lo msebenzi wenza short ekuseni uyiclean. Okay. So nje akulula ukuthi ukhulelwe vele isifo kongasithola. Wena uright isifuni? Hayi ifeni nje ungasithola isifo kodwa ukukhulelwa ngekwazi ngoba phela njalo ekuseni ufuna uyiclean. Ngoba usho ukuthi bengayiclean phela nje uhlaza uzochitheza ukhulelwa ingane zabadoda ongawazi. Okay, wena awusabe mhlawumbe uyochecka noma usuku ukucheck? Ngiyafuna uqamanga. Akulula ukuthi ngicheck ngoba ngiyazi vele ukuthi ngilindele noma yini. So nje akulula ukuthi ngiyasaba ukuyocheck. Okay. Kodwa futhi kunalento ukuthi ngifisa ukwazi kodwa futhi kube wena into ukuthi
vele ngilindele ukuthi nje vele ngiyagula. Okay, awukazi ngelanga ufisa ukuba nezingane nawe? Ngiyafisa ukuba nezingane ngibe nomndeni, kodwa manje ngicabanga ukuthi akuselula. Lelo phupho lelo bese ngiqedile ngokuthanda izinto nokuthanda imali. Okay, mhlawumbe mina into engayisho ngicabanga ukuthi ukugeza is very important. Uthola umuntu ozokugeza, singaqala nje la thina lekhaya sinabantu abaningi asibazi ababelaphi abakwazi ukugeza nje. Hayi indaba yokuthakatha, hayi indaba yokuthwala nani, cha ukugeza nje. Ube clean, izinto zakho zikhanye. Ngiyacabanga ukuthi kuba advisable uma usaphila ngithi. Basaphila abazali. Ya ukuthi mhlambe sithole uma wakho umxoxela udaba ngoba ngeke ngithi mina hamba uyocheck i-HIV nani because uyayidinga i-support. Uyamdinga umuntu ozothi noma ngabe kukubi noma kukuhle abe seduze wakho akusupport. Umzali ke angisho ngathiwa kanjani angeke angakuzwa izingane yakhe ngoba nje sikhuluma ngayo into eyipast yakithi. Angiboni ukuthi angakamukela lokho mama. Ngikhule ekhaya elikholwayo, ngihamba uSunday school nje ngikhula ngenkolo. Ekhaya nje umndeni okholwayo, ngibona ukuthi ikhona umuntu ongangamukela nongayizwa lento engiyishoyo. Ukuthi ngoba mina bangikhulisa ngokukholwa, sekanjani ukuthi sengifike ethoni sengiyaxwayisa. Ya ne. Okay. Mhlambe for now ushuthi ungafanele ugezeke ubusile impilo yakho endleleni engiyona. Ithi degree nginiqedile. Hayi kodwa ukufunda ngicine ngiqedile kanzima futhi angazi nje. Kusho ukuthi noma ngabe ngimube nginje uNkulunkulu kodwa usenami, ngicine ngiqedile ukufunda. Okay, shuthi ya manje ukulungisa impilo yakho ugeze ube right, usebenze nabazali bakho ubenze bayiqatshe ngawe bajabule ngawe. Ngifisa manje ukuthi ngigezwe ngibe clean, ngithole umsebenzi, ngiphume kulento. Kodwa cha, le yokuchecka is very important. Ngoba phela for example njengamanje uzogeza uthola umsebenzi ebese uyathola isoka. Uzozenjani? Uzovulelana nalo ungazi. What if mhlawumbe uzothelela lana? Ngizoya kona ngo-check kodwa esoka ngibona ukuthi ngisengaba nayo manje. Angikamfisi lo muntu wesilisa. Wow, sabathanda. Bangigqilaza kakhulu. Ngigqila kakhulu ngemali. Hayi ngoba bengithanda nje. Anginayo lento ukuthi ngithole umuntu osizothandana naye nje. Ngisafisa ukuthi nje ngithole umsebenzi, ngilungise impilo yami. Eyothando cha ngiyibona mhlambe ngani noma ngizogcina ngiyiboni kodwa nje hayi okwamanje angayifisi. Okay, no, isitori sakho ngiyasizwa and ngiyathemba ukuthi umuntu osekhaya ose-university ongaba kweposition efana neyakho uzoku-avoida since ususichazelile ngey'ngqinamba eziba khona ngokuthanda abantu abanemali. Ngoba phela abantu bayahlukana ngeke ukushona lesiyashona mhlawumbe bafika isikhathi nazo ngihlukana khona athola abanye abangcono. Abanye bawafika lekhaya wathi wathola umuntu oyisigwili kanti uthwele usebenzisa yena ukukhulisa into zakhe. So ziba ningi ingqinamba zokuqhamuka uthola abantu asebe right empilweni. Kuyenzeka uthola right, kuyenzeka futhi uthola abazodlala ngawe. It's better nje uqhubeke ufunde ube right. Indaba yokudasa umzimba ke is a no. Kona abo lento usufike la eThekwini bose wenze ubone izinto ongazazi bose uyathatheka. Hayi la eThekwini nje ufuna ufika ufunda ubhekana nento owayizela ngoba ekugcineni isiphetho sakhona sokufa noma sosikhalisa inyembezi. Nje mina nga-advise umuntu oze eThekwini uzofunda ukuthi abheke imfundo yakhe, akhohlwe obaba abadala, akhohlwe abantu ngoba eThekwini nje most abantu bathwalile manje. Uzothola nomuntu umbone ngoba nemali kana wazi uthwalile lokho kuthwala kukhubaze wena. Mina nje abantu nje abazofunda abafunde bakithi. Mina ngibone ngami abantu abafundi. Cha, siswami sabonga kakhulu sakho. Nginethemba ukuthi mhlambe uzogcina uvumile ukuthi sihlangane noma wakho ngoba mina ngifuna ukuthi silungise lento le ngokufihla futhi sobe silungisa lutho lapho but leso ixoxa ke behind the scenes. If liyafika lo thuba lizofika, if alifiki lo thuba alifiki saba kakhulu ke sibuye sihlala okuzayo ethi next time stay blessed.